zami zingakanani yobekezela. Sanibonani, ugogo Mseleku lo okhulumayo. Bayamazi abanye, bayamazi kakhulu. Ugogo Mseleku uthi mayikhuluma kusuka khona izinto ezinhle afika nazo. Noma asuke efuna ukuthi nizazi. Ngiyanithanda nina abalandeli bami, ngiyithanda kakhulu. Nje ngiyaye ngithi angithole engizokunika kona njalo kuyaye kungihlupha uma nginganiki lutho, kodwa kube kusathi makukhona engizokuletha kunina ngingaletha into eyisiyalo, into enizothi imali ibuka nilalele kodwa bese iba nosizo futhi. Namhlanje enginiphathele kona ngikhuluma ngokubheke kubantu besifazane. Kunabantu besifazane abanenkinga yokuba manzi esithweni sabo sangasese. Iyona nto isihloko engikuso namhlanje, abantu besifazane abanenkinga zokuba manzi esithweni sabo sangasese. Kubalulekile ukuthi abantu besifazane into enjengalonto bayisukumele ngoba leyo nto yenza ukuthi into zakhe umuntu zingamhambeli kahle. Ungathola ukuthi kwesinye isikhathi mhlambe indoda vele isinokuganga emaceleni ngoba iniqaba ilolu daka elificala kuyena. Yazi ngiyacela ukuthi abosisi nabo bonke nabomama ngoba baningi abantu abahlasela lezi zifo lezi. Kuyisifo lento lekufanele ukuthi uyilaphe ngoba ngempela umshado ungaphela futhi ungakuphelela nje ukuthi ulokuthi du uma unaleyo nkinga. Ngoba akekho umuntu ongamela umuntu ongathi usodakeni noma mhlawumbe uhambe emaqhaphozini emfuleni. Ayifuneki leyo nto enjalo. Iyona nto bengichake nginiqwashise ngayo nginazise kuyona ukuthi kunembiza yami engithi mangabe uyitholile wayisebenzisa iqede yonke loyo manzi lawo kome ukuthi inkwe uzwe nje ukuthi cha usuwumuntu uyaphila, hayi ukuthi uyaphila ungathi uwumuntu uyahamba uyeza nje uyamencika uhamba umncika lamanzi aloku ephuma lana ngoba ungathola ukuthi kwesinye isikhathi futhi aphuma nje ayanunga, imvamsa yawo vela ayanunga. Uyabona kuze kube sengathi umuntu onesichitho ngoba mhlambe wena unezinto ezinukayo uthi nomuntu wakhe ethi ubekezela iqhuqe eselikwena limo kanti yini ilamanzi lawa la kwena esithweni sangasese kodwa wena unakile ngoba lokhu uthembe ethi hayi mhlambe lo mhlambe wakho usho nawe ungazi ukuthi wantoni uyeke ukuthi usukuma isikhathi sisekhona uhambe uyolungisa leyo nkinga ngoba uma ungayilungisi leyo nkinga ngisho umendo wakho ungaphela ngoba phela niyazi bafowethu udadewethu ukuthi kahle ukwakha umuzi kusuka khona lapha kuleya ndima ngoba iyona lekusuke kumele ukuthi ibe strong. Umuntu athi uma ngabe nawe ezwimfudumalo ezwe lobo bumnandi lobo obuzoyizwayo kuwena ngoba uma engabutholi ikona lokho kuzokwenza ukuthi makaphume ahamba ayofuna lento ayidingayo athola ukuthi la kuwena mekwena iyamehlula unayo impela into nayo kodwa iyamehlula le yakho ngoba ayinakeleliwe. Ingakho ngiyaye ngisupport ukuthi abantu besimame abasebenzisa izinto phela nabo baphuze benzele ukuthi nabo babe right bashise kahle njengabantu besifazane noma nje baba umuntu uma efika umuntu amuzi cha noma ngaba akakamthinta akamenzi kodwa angizwe ukuthi uza ngesteam sokufudumala hayi sokufudumala ukununga sokufudumala ukuthi cha ungumuntu wesifazane phela ngoba kumele ube umuntu ofudumele. Ingakho kumele ukuthi ungahlali ungenzi lutho, kumele ukuthi kube nezinto ozolokwana ukwazi ukuzenza njalo umuntu wesifazane ungazi ukuhlala kuyithambise nje uthi dehle. Uyayibona leyo nto kufanele nje uyinakelele umuntu wesifazane wazi ukuthi abantu besilisa uyabajika noma ungakubona ekuthanda abantu ubona ubekezelele leyo nto le kodwa ngelinye ilanga mengathola omunye umuntu uzohluleka ukubekezelela wena ngoba manje kuzobe lento ayifisa ngaphansi kwenhliziyo yakhe engayitholi kuwena engathi manje meke wayithola lapha usezohamba nomphela utshela ukuthi wena ushiwa amadoda kanti wena uhlulwa ukuthi uzinakelele. Bengithi nje anginazise lokho ingaka nginazisa lokho nje ngoba yini ngiyanithanda ingako kumazisa lokho. Enye futhi imbiza engifuna ukuthi nginitshele ngikhuluma ngembiza embili ke namhlanje. Enye imbiza engifuna ukunitshela yona engifisa ukuthi niyazi ebalulekile futhi nayo ngohlobo oluyisimangaliso. Yona ke ngimbiza yanoma ubani. Kunabantu abagulayo uthola ukuthi umuntu usavodloka amathambo wakhe awasavumi kubufohlofohlo nje akasakwazi ukwenza lutho ngenxa yamathambo. Uthola noma ethi uyabamba isandla sakhe siyadedela ngoba yini unenkinga yamathambo.
sinayo imbiza futhi la ekhaya yamathambo ukuthi mawusunenkinga yamathambo amathambo akhe kuhlupha ukuthi noma ngabe kuthiwa bungenwa amakhaza uzwa amathambo akhe engasafuni ukuzimela ukuthi ehamba uze ukuthi unamathambo omunye umuntu azahamba amathambo akhe khale kanti inkinga ukuthi unalesi sifo samathambo kodwa ibikhona imbiza ungakuvumeli ukuthi uphathwe amathambo imbiza ikhona yamathambo ugogo Mseleku kunembiza ephuzwayo yamathambo hayi aswabheki amathambo ngiyakwazisa ukuthi nawe makuukuthi bunalo nkinga yamathambo ngena ocingweni la gogo Mseleku umthinta ugogo Mseleku angazi noma ngayitholani imbiza yamathambo uzokutshela ugogo Mseleku ukuthi uzoyithola imbiza yamathambo iyatholakala ngoba akufuneki ukuthi uphathwe amathambo uyacabanga mhlawumbe usemusho ngoba abantu abaphatha amathambo besebasha akuphathela amathambo ayakhehleza yaqeda ukuthi into lapho uphelelwa ulayini uphenduka isalukazi noma ngabe usemncane uphenduka isalukazi esidanga ngoba usuhamba uvodlozela phela umuntu ophethwe amathambo ngoba phela akakhethi umuntu aphatha noma ngabe umuntu ongakanani lisifo nje ongasazi ukuthi sinjani nje ngithi cha nginazi ukuthi zikhona njalo lezo mbiza lezo ngelinye ilanga ngizomtshela ezinye futhi engikwaziye nazo ukuthi nginisize ngazo uma ngabe nizidinga ngoba angifuni abantu bakwethu bagule ngiyanithanda kakhulu kabi ingakho ngithanda ukuthi nginazisa izinto ezizinkinga ekumele ukuthi ningabi nazo sibe sikhona thina sigogogo Mseleku ngoba ukuba khona kwethu ukuthi sinisize uma ukuthi asisakwazi ukunisiza kusho ukuthi ukuba khona kwethu akusizi ngalutho okubalekile ukuthi ukuba khona kwethu kodwa kube usizo emphakathini osukudinga ukusizakala ilonto kuphela leyo ngisichake ake nginazise yona namhlanje ngiyajabula kakhulu ngiyacabanga ukuthi abaningi sebebonile ukuthi ngineyinamba ezimbili ngino Vodacom ngino MTN angeze ngize ngizimemeze ngoba ngazi ukuthi ngiyayimemeza ngithuke sekiphambanisa sizobe ibhaliwe lapho ekhasini lawo uma usungena nje kulona uzothi zikhulu uzothi ubheka wena ulalele mina ubuzibona nazo zikutshela ukuthi naku inamba ebantu ukuthi uzongithinta kuyona lo namba ungifonele uFacebook uTikTok kuYouTube ngiyatholakala ngiyacela ukuthi ningisupport njengoba nivele ningisupportile ngiyabonga kakhulu ezingane zakwethu ezilokhu zingilandela emakhasini ami wonke ngiyabona ukuthi niyangena nako Facebook niyangena nako TikTok ngoba ngiyabezwa abanye bengitshela ukuthi hayibo ngithole ekhasini lakho lika Facebook ngiyabonga kakhulu ngiyacela ukuthi ngisupporte ngoba nami njengoba ningisupporta nami kufana nokuthi ngiyanisupporta njengoba nginika izinto ezisidingo futhi ezibamba izinto eziningi ngoba lezi zinto vele zonke ma usuku ungekho nazo izona ezenza inkinga zokuthi bagcina abantu bebe nenkinga uthothi umndenini wabo bayaxabana uthothi abezwani ubaba nomama babangento encane engakhulumi kanti ukube kuthiwa wena nje uyasuka umbhekele ethakhona makunje kumele ngiqine nami makunje nami kumele ngilungise ngoba uma umuntu wesifazane kahle kahle sibuye eqinisweni nje kumele umuntu ohleze ufuna ukuthi ube tight hayi uhlala ungcwebe encwebe nje ungcwebe ayifuneki lonto engathi idumbe othi mawuhlula kubheke lele dumbe lelo nawo bazibawayeka abantu bangawadli ingakho ke ngithi ake nginazise bakwethu ngiyacela abantu besimame baphakame kakhulu bangahlali phansi bayithambise baningi kakhulu abantu besifazana abakhalayo bathi bashiwa ngabantu babo ingakho ingaba abantu besifazana abanaki abanye ingakho abantu behlala bekhala ngokushiwa abantu besilisa nje abantu besilisa bafuna abantu aba-right abazinakelelayo nawe kubalulekile ukuthi uzinakelele ngiyacela ukuthi nizinakelele bantu bakwethu ugogo Mseleku lo okhulumayo niyamazi ke emakhasini akhe thokoza makhosi amakhulu.